Hi there, Sanibonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. So, Robus Kuruma Uthando Nesthembu and Izingane Zesthembu. Wait, guys, ngicela ukuthi ningikhethele. Since Izingane Zesthembu season 1 season 2 siqede silinde season 3 or senze season 7 Uthando Nesthembu siyaxoxa. Niyangazi ngihleze ngixoxa kwesinye isikhathi nami ngiyadideka ngoba nje hayibo ubaba Mseleku ungidide kakhulu ke this time izinto asezenza namakhosikazi akuthi kanti uxova kanje kodwa siyekeni kuyaba Mseleku namakhosikazi nokuxova ngizobabaza into yokubabazwa kanti abanye odade banjani guys ngicela ukuntshela khona uhambe wayobhala page lababa Mseleku ku Instagram ubhala ukuthi uMangwabe ugugile angazi ukuthi uyomthola phi omunye kodwa nje ubhale into enjalo edelelayo engibuye ngikhohlweni ukuthi ubaba Mseleku phela uyena uhusband walamakhosikazi akawaposta ku social media hayibo nje ithini lento uMangwabe unkosikazi kababa Mseleku number 4 right kungenzeka ukuthi ngokwe TV show zikhona izinto ezibaxabanisayo lezo zaziyo kodwa mase umuntu wesifazane uhamba uyobhala into enjalo like utshela uhusband wakhe hayibo utshela uhusband kaMangwabe okuyena wakhe uMangwabe ukuthi uMangwabe unjani uya hayibo guys angifuni ukuthi nina niyabaphoxa nabazali kanti nina mase nibadala nifundisa ini right nje kusindlela yokukhuluma le yazi nayo leyana eyenza kwepage laba Mseleku yona inayo indawo eno 10% okuphapha ngiyaxolisa nje sengikhiphe lelo gama ngoba phela lapha yana sekuku social media mase ku social media usengathi nje ukhuluma noMseleku uyambona so noma ngabe yini oyibuzayo why ungabi nendlela yokwehlela ngezansi kube ukuthi ke ukhuluma no husband kaMacele uyabo comment yakho noma ngabe ukhuluma ngomamkhulu oyifave yakho kodwa ingabi sithi unamatheke kakhulu comment yakho ukuyibona leyo nto guys kanti nabo dadeni yini nifundisa yona eceleni angisho ukuthi ngiperfect Nkosi yami yawo khona ke yimiki ke obuza lembuzo kodwa phela guys ngasho ukuthi mina siyabahleba la kuma page na kuma YouTube channels kodwa siyabahlonipha awucabange nje wena usubheka umalume wakho uthi nje unkosikazi wakho hey malume ugugile yini leyo hayi nehlule nina guys nehlule le behavior le enifakelo social media inomsanganywana phakathi engathi nje kumanje ngihlula everyday mangiyibuka nje lezi zinto ngithi hayibo kanti kwenzakalani nkosisi isibindi sakho ubhalela uMseleku umbhalela ngosikazi wakhe yes bengaba nama challenges ngokwe TV kodwa awusazi ukuthi bagcine ngalama challenges abanawo ngoba nje manje kuvela ukuthi izithombe akanazo okay fine usuzwile indaba yezithombe uyaphi ukuthi umzimba kaMacele unje uMangwabe unjena yini inkinga yakho hayibo guys ikhuzekani nina futhi nize niqine omunye ethi phela social media kufanele ukuthi ube nenhliziyo enjani ngazo usitshela kodwa ezinye izinto zikaphoxa nawe hibo ayasithi nje ubaba omncane wakho umalume wakho usulapha kuye phela ngoba kwi-gossip page ake ngithi ngempela nisekhoneni niyahleba ke kwi-gossip page akuboni umuntu kodwa khona lokho ukukhulumelana umuntu wesifazane uhamba ubale umzimba ukuthi unjena ukhomba ukuguga ukhomba ukuthini and yazini guys into ephoxayo ngiyanitshela nje nami noma lento iba rude yabo labo sisi labo abanenkinga leyo ukuthi hawu waze wanjena wanani ebusweni mawuthi uvula isithombe sakhe angazi mina indaba le nto la isuke ikwenza uyilento onayo wena ufuna ukuyidlulisela kwabanye uthi uvula isithombe sakhe masuthi hawu lo akazethembi lo uvula nje isithombe ngoba sithanda sami uma kugeleza umoya
uyabo umoya nje omuhle ngaphakathi kwakho awunayo leya comment komunye wesifazane. Awunakho nje ukuhlekisa ngaye. Leya nto leyana e-high school mhlambe sizama ukwenza abangani yayisebenzela singazi ukuthi into ebucayi kanjani ibullying yabo. Sengiyasho nje. Kodwa sesina 30 sesina 40 usathi ubuka umuntu wesifazane uthi hawu ingalo yakhe injani. Hawu. Kuyakhulwa nje. Hawu. Hayi cha niyangihlula kulezi insuku ngiyahleba impela mina ngasho ukuthi ngichazele ekuhlebeni kwami nani ngento engibuka ku TV show ngisuke ngilandela lento abayikhulumile ukuze ngizoyizwa kahle ukuthi le nkulumo iyahambisana. Ngisuke ngingasazi ukuthi wena uhlaliswa yini kwamehlo ukuthi amehlo kabananjani ini. La amakhosikazi bahle ngendlela ehlukahlukene. Bahle bonke. Wena nje uhambe uyokwiphethe yaba Mseleku uthi waguga unkosikazi wakhe hawu ongeke. Hayi usiphoxa sonke nje yazi usiphoxa sonke ngoba phela sikanye nawe sibuka Uthando Nesthembu. Kodwa manje sazi ukuthi yini le kwenza ube njena. Hayi bo dade yanikhuzeni izinto ezirong. Mina ngilobo ngisho yabo lento yokuthi into niyayenza nibe baningi mase uzocabanga ukuthi right kanti irong. Leyo comment nje ngiyabona othi uphuma Mangwabe okay ubuza ukuthi uphuma Mangwabe. Nange umacela ngazi umzimba unjani uyapi lapho. Hawu. Ungafundisa abantu abanatete ngebody shaming. Sisasala ngomsebenzi omngako wokufundisa izingane ukuthi zingacwasani ezinye izingane ngendlela ezakhiwe ngayo. Siphinde sizogida kubazali, sigide nakogogo beingane. Hayibo dadeni yaphoxana. Yazi uyifunda comment ukuphoxeka wena oseceleni. Nokuphapha ke mfethu. Mhlawumbe Mseleku kubhuti noma engaba umalume wakho nje hayi ngeke nina hayi ngeke into yenu. Hayi ngeke. Hawu. Awuyibone nawe into efanele nje ukuthi hawu i-comment yakho ngeke ayiqualify. Yindaba manje. Ikhona lento umoya wa social media ufundisana izinto ezimbi ngiyanitshela mina ngoba ngikholwa ukuthi nina nikhule kanje ku social media kunento efundisana umoya omubi. Lo moya omubi onawo. Mawahamba nje uyobheka i-comment uzobona ubhalile udade baze bamphendula abanye bathi hawu kodwa kahle. Inkinga yabo ke bonke banalenkinga. Lona othanda ukuthi ezivezele isici esithile ngowesifazane ebe nendlela yokuhlekisa ngaye. Mawuthi ubheka isithombe sakhe uyufisa ukuthi yazi ungamDM eceleni umshumayeze uthi ufunda ukuzethemba umuntu wesifazane. Sidaliwe sangafana umuhle izitshele yona lento uyikholwe uhambe nayo ube namagama amnandi oyitshela wona. Uma lento esingene yathi gxi phakathi kuwena ngeke uhambe njalo ubuka izithombe zabanye mase ufuna into ozoyikhomba uthi yimbi ufune into ezothi lena kanjani. Lento ikuwena yokungazethembi. Njengoba ungazethembi ujaha ukuthi ubani cha kamuhle. Hawu yazi nje i-makeup yakhe unalezo zinto lezo because izinto suyijwayele. Kanti akufanele ukujwayela izinto enje. Ukujwayela nje izinto ezinhle amagama amahle ukuze nawe unqabe ukuvela ezintweni zokuthi ukhomba ukuthi isitho sakhe sinjani, amathanga akhe, ubuso bakhe ube umdala. Awu nina guys hayi ngeke. Nokuphapha ke ukuphapha ukuthi ke ufike ku husband kabani angisasho nje Mseleku sengisho nje abanye omalume nobaba abavelayo ube ne-comment esengathi usumjwayele kakhulu ubukhuluma ngonkosikazi wakhe. Awuthi uyifunde kancane i-comment yakho mase uyibuza base uyabuka ukuthi send yabo uyidedele ukuthi ihambe noma uyibambe. Ngoba phela manje uMangwabe noMseleku ngaphezulu kokuthi bayi-TV unkosikazi.
kaMseleku. Manje mawusubhekisisa wena usukhomba izinto ongazazi kahle hle ngonkosikazi kaMseleku, utshela uMseleku ngqo ephejini lakhe. Ithini into yakho? Cha, bayi ukuthi ngikhulumela uMangwabe mhlawumbe uzozwa ngisho ukuthi makuwuMangwabe uyamkhulumela, mina ngikhuluma nawe. Nento ozoyijwayela uyisebenzise komunye avele enze ngawe isibonelo. Omunye umalume ukuphoxeke avele akuphoxe u-social media wonke utrend. Uyayibona leyo nto? UMseleku sizothi ngoba vele ubabona ku-TV show uvele wenze komunye umalume evele ekuphoxe ethatha isithombe sakhe sithi ba ngoba ukugagamela. Hawu, hayi guys, ngeke. Hayibo, iy'ndaba zenzanga ngihlula-ke zey'nsuku, behavior yeni yangihlula neyomona. Sizoke sixoxe ngomona. Ha? Ubhilitile umona. Umona uyatrenda, umona uhamba phambili, umona u-active, umona uyagijima and niwuvulela iy'ndawo nathi ngena. Indawo isekhona. Why? Naze nawungenisa umoya bafethu, nawungenisa umoya bodade, umona. Nathi nje indawo isekhona. Ngena ngaka-right. Kuhlela umona. Kuhlela umona. Nala ungasadingeki khona. Ngizocela ukuthi sishumayele ngomona masilithola ithuba noma ngaba u-3 minutes. Kunezinye izinto engiyibonile zathi ukungiphazamisa. Ngaphazamiseka ukuthi ilo mona ongaka kanti manje sekwenze njani. Uba lo ofike wathi fa imvula yomona yanetha yonke indawo. We guys, ngitheni nangena ka-left wahlala umona. Abanye bawukhomba ka-right wahlala. Umona eninawo. Hawu. Ngisho ey'nganeni amahloni. Ngisho ey'nganeni amahloni. Ehhe. Cha, niyasabisa kodwa guys, ezinye izinto enizenzayo. Ezinye izinto enizenzayo ziyasabisa. Mina yabona nje ngasho ukuthi cha, thina akusina lapho sizohamba sifuna iy'nyanga nezangoma ukuthi ngiphe into enjani. Nina nifuna nje umuntu amagama enu ukuqeda ngesithunzi sakhe. Nisho noma yini. Khona mase nibona ukuthi ngasukumhambela kahle nangasothandweni nifuna ukuthi nje nifune kupartner wakhe nimcofe. Awu. Hawu-ke ey'nganeni iy'ngane azizujabula ngoba phela nathi social media sifike sesibadala. Ngeke ijabule iy'ngane. Nento engekho ufuna ayi. Wow. Hayi, uLwesine namhlanje uLwesine. Oh, hayi ukema kwami uqala ngoLwesihlanu kodwa kodwa yomona sizoyikhuluma. Bengithi anibokhuzana-ke laphaya kwiphethini ababuMseleku kungenziwa ngawo isibonelo. Ngoba kuzofika lapho le bullying yenu enigijima ngayo kanjani ihudula. Ngelinye ilanga siyangena kwiphethini laMseleku napho ubuso bakho. Sebhaliwe onke amagama akho. Kuthi ubhala izinto ey'ngacacile la kwi-page. Uzothini? Guys, kwesinye isikhathi nizolahlekelwa ngento ongayiziba. Ngiyanitshela. Anginishwabuleli, ngintshela into eyokwenzeka. Uzolahlekelwa ngento ongayiziba. Akukho postelwayo edinga ukuthi-ke nawe yilwa. Ngoba phela ayikho into ebhaliwe ukuthi-ke mhlawumbe abantu besifazane inje ihudule igama labantu besifazane iposti-ke usungena nawe ngamandla ukuthi uphakamise igama elihudulwa phansi. Cha, kufakwe unkosikazi, kufakwe iy'ngane, wena ufuna ukufaka into zakhe ey'xovayo. Kuzokwenziwa isibonelo ngawe ngelinye ilanga. Nami-ke ngiyobe sengizoku-eda ngapha ngithi nangu usasemkhuze engalaleli. Bye guys. Hey, angisazi. Bengithini? Oh. uMangwabe ubebuza ukuthi uphi. Mseleku wakhomenta. Kwakhona omunye udade engekho ngisho ungekho uMangwabe wakhetha ukuzobhala ukuthi uMangwabe phela ugugile akayazi into ethini nethini usazoyaphi kanjani. Hey,
Hhayi, abanye osisi la ngaphandle shame isibindi sabo esisebenza endaweni ey'rongi. Yazi khona isibindi siyadingeka kodwa hhayi lapho. Kwizinto nje ey'phezulu la ufuna ukuthi-ke zithembe. Hhayi lana okungathi shu. Uyayibona leyo nto ukuthi izwi lakho lizwakale. Zikhona iy'ndawo ey'njalo. Kodwa hhayi ukuthi uhambe ukhomenta ngokuthi amakhosikazi kababa Mseleku kanjani. Hhayi ngeke.